Ivangeli ngokukaJohane. Kwividiyo yokuqala sibonile ukuthi uJohane wabhala lencwadi ukwenza isimangalo sokuthi uJesu nguMesiya, indodana kaNkulunkulu, umuntu ombethwe yizwi nobukhona bukaNkulunkulu, ozile ukwambula ukuthi ungubani uNkulunkulu ngempela. Saqhubeka nokubheka ukuthi uJohane uyakhe kanjani ingxenye yokuqala yencwadi ukubonisa lesi simangalo. UJesu wenza izimangaliso futhi wenza izimangalo ezinkulu ngaye, ukuthi uliqiniso lonke, umlando wonke kaIsrayeli okhomba kulo. Konke lokhu kuzala impikiswano, abaholi bamaJuda babhekana noJesu ngazo zonke lezi zimangalo. Kugcina ngoJesu ebeka phansi ukuphila kwakhe ngenxa yomngani wakhe uLazaro. Ngokuya eduze neJerusalema ukuyomvusa kwabafile, uJesu uxiviza isimiselo sakhe. Kuthe uma ngabe itulo lokubulala uJesu selihlangene, singena engxenyeni yesibili yencwadi. Ingxenye yokuqala igxila obusukwini nasemazwini okugcina kaJesu kubafundi ngenkathi ezama ukubalungiselela ukuza kokufa kwakhe. uJesu wenza isenzo esishaqisayo esidlweni. Uthatha indawo yenceku ngokuguqa phansi ukuwasha izinyawo zabo ezingcolile, into esikweni labo uRabi ophezulu angeke ayenze kubafundi bakhe. uJesu uthi kuluphawu lwenhloso yonke yokuphila kwakhe, ukwambula imvelo yeqiniso kaNkulunkulu yokuba ngonikela ngaye ngothando. Futhi kuluphawu lwalokhu uJesu asazokwenza ngokuba inceku, anikele ngokuphila kwakhe ukufela izono zomhlaba. Ngakho lesisenzo siholela emyalweni omkhulu kubafundi bakhe ukuthi bamelwe ukulandela yena ngokuthandana njengalokho ebathandile. Izenzo zokuthanda ukuphana zimelwe ukuba uphawu labalandeli bakaJesu. Ilokho okuzokhombisa umhlaba ukuthi uJesu ngubani nokuthi uNkulunkulu ngubani. Manje ukusuka lapha uJesu ungena enkulumweni ende evalwa ngomkhuleko. Uzothola ukuthi yonke into ibunjaniswe izindikimba ezimbalwa eziphindiwe. uJesu lokho ethi uzohamba okwenza abafundi badabuke. Kodwa uJesu uthi kuhle ukuba ahambe ngokuba uzothumela umoya owaziwa futhi ngommeli. Njengomuntu, uJesu angakwazi ukuba sendaweni eyodwa kuphela ngesikhathi. Kodwa umoya ungaba ubukhona obuphezulu bukaJesu noma ikuphi noma ngasiphi isikhathi. uJesu uthi umoya uzokwenza izinto eziningi. Khumbula, ngokaJohane, ukuhluka kobuNkulunkulu kukaNkulunkulu munye kuhlanganisa uthando olubumbene lobudlelwane phakathi kukaBaba neNdodana. uJesu uthi umoya ilobo bukhona kobuntu obuthandekayo obuzofika buphile phakathi kwabantu bakhe kubadonsele othandweni lukaBaba neNdodana. Futhi okunye uJesu uthi abafundi bakhe ibona okumele banamathele noma bahlale kulolo thando lwaphezulu njengendlela amagatsha axhume ngayo emvinini. Uchaza lapha ukuthi uthando lobuntu lukaNkulunkulu lungangena kanjani empilweni yomuntu ukuphulukisa, ukuguqula nokubenza babe basha. Futhi kukhona okunye okuningi. Umoya uzonika abalandeli bakaJesu amandla okuqhuba imishini yakhe emhlabeni. Kuqala ukugcwalisa umyalo omkhulu, ukuthandana okukhulu ngezenzo zemsebenzi. Kodwa futhi uJesu uthi imishini ubufakazi eqinisweni, ukuveza nokubalula izindlela zobugovu zesono lezi thina abantu esiphathana ngazo, bese simemezela ukuthi kuJesu uNkulunkulu usindisile umhlaba ngaye ngoba uyawuthanda. Uvule indlela entsha yokuba umuntu futhi. Ekugcineni uJesu ubikezela ngokuthi kuzoba nokumelana naye. Njengokuba abaholi bamaJuda bamlahla yena kanjalo nabalandeli bakhe bazohlushwa. Kodwa ubatshela ukuba bengesabi ngoba usenqobile noma ufumene ukunqoba phezu komhlaba. Manje ngabe uJesu uqonda ukuthini ukunqoba lapha? Akasho. Kodwa kusiholela engxenyeni yokugcina yencwadi lapho uJohane esikhombisa khona ukuthi ukunqoba kubukeka kanjani ngendlela kaJesu. Abaholi bamaJuda bathumela amasosha kuJesu nabafundi bakhe ukuba ambophe. Uma ngabe amasosha ebuza ukuthi ubani uJesu, wamemezela, "Nginguye," bahlehlela nyova. Manje lena ingxenye emangalisayo kaJohane. Lamazwi angukuhlangana kwezingxenye ezimbili zezehlakalo eziyisikhombisa lapho uJesu asebenzisa lamazwi afanayo. Konke kuqhakambisa umongo wesinye sezimangalo zikaJohane ngoJesu. Igama nginguye noma ngesiGreki ego eimi okuyihumusho lesivumelwano sobuntu segama likaNkulunkulu elambulwa kuMose esahlukweni sesithathu kuExodus. Aphindwa izikhathi eziningi futhi kuIsaya. uJohane ngobuchule ubeke izikhathi eziyisikhombisa endabeni yakhe lapho uJesu ethi nginguye, elandelwa yezinye izimangalo ezimangalisayo. Ngiyisinkwa sokuphila, ngingukukhanya komhlaba, isango lezimvu, umalusi omuhle, ukuvuka,
indlela, iqiniso nokuphila, umvino yiwona wona. uJohane wakhe futhi ezinye izindaba eziyisikhombisa ezineziwombe ezingukhiye lapha uJesu ethi nginguye enanela leli gama laphezulu. Manje lesihlakalo sokuboshwa kukaJesu siwuvuthondaba oluyindida lazo zonke ngoba uJesu wambula igama lakhe laphezulu namandla nokunqoba ngesikhathi impela lapho enikela ngokuphila kwakhe. Emva kwalokhu uJesu uquliswa icala ngesimangalo sakhe sokuziphakamisa abe indodana kaNkulunkulu nenkosi kaIsrayeli ngaphambi kompristi omkhulu naphambi kombuso wamaRoma uPilato ofanele abhekisise wonke umuntu ozibiza ngenkosi kaIsrayeli. uJesu utshela uPilato umbuso wamawusiwo walelizwe, okungukuthi uyinkosi nokuthi umbuso wakhe owalomhlaba, kodwa ukubaleka kwawo kwehluke kakhulu futhi ukuchazwa kabusha kwamandla nobukhulu bawo abuveli kulomhlaba. Okunalokho buchazwa isiqu sikaNkulunkulu esambulwe nguJesu ngombuso wakhe obheke phansi opheleliswe isiphambano. Indawo lapho inkosi yeqiniso yomhlaba inqoba isono nobubi ngokukuvumela ukuba kunqobe yona. uJesu ufumana ukunqoba ngesenzo sokunikela ngaye ngothando. Emva kwalokhu umzimba kaJesu ufakwa ethuneni lase liyavalwa. Ngosuku lokuqala lweviki uMaria kanye nabanye abafundi bafumana inqaba ithuna livuliwe futhi alinalutho. Ngokuphazima kweso uMaria uhlangana noJesu, uvukile kwabafileyo. Manje ukuvuka kukaJesu kuxhumana nephethini yesikhombisa evangelini likaJohane. Kusukela emuva edilini lomshado waseKhana ngenkathi uJesu eguqula amanzi eba yiwayini, uJohane usitshele ukuthi leso kwakuyisimangaliso sokuqala sikaJesu. Futhi ukhomba isimangaliso sesibili, ukuphulukiswa komfana ogulayo esahlukweni sesine. Kodwa emva kwalokhu uJohane ukwenza uzibalele. Uma ngabe ububala, uqaphelile ukuthi isimangaliso sesithupha bekungukuvuswa ethuneni kaLazaro, uJesu akwenze ngokubeka ukuphila kwakhe engcupheni. Futhi kanjalo zonke izimangaliso zikhomba phambili kulesi sesikhombisa nesimangaliso esikhulukazi ovuthondabeni lwendaba, ukuvuka kukaJesu uqobo kwabafileyo. Kufakazela isimangalo sikaJesu sokuba indodana kaNkulunkulu, umqalisi wokuphila, othando lwayo lunqobe ukufa uqobo. Emva kwethuna elingenalutho, uJesu uhlangana nabo bonke abafundi, uyabayala ngokuthumela umoya njengokwesithembiso ukuze imishini yakhe evela kuBaba izoqhubeka ngabo. Emva kwalokhu, incwadi ivala ngesiphetho esiveza ukuqhubeka kwemishini yabafundi bakaJesu emhlabeni. Abanye babafundi bayadoba ababamlutho, uJesu uyavela kubo osebeni. Abamboni uyabatshela ukuba bafaka amanethe abo kwelinye icala lomkhumbi. Kuthe uma bemlalela babamba inqwaba yezinhlanzi. Kusemuva kwalokho la bembona khona ukuthi nguJesu. Manje uJohane lapha unikeza isithombe sobufundi kuJesu. Abalandeli bakhe bazoba nomthelelo omkhulu emhlabeni uma bengagxili emsebenzini yabo, kodwa kuphela ekulaleleni izwi likaJesu bamthobela uma ekhuluma. Ilapho bezokwazi ukumbona esebenza ngeqiniso empilweni yabo. Emva kwalokhu uJesu ukhuluma noPetru, wasemyala njengomholi okhethekile enhlanganweni kaJesu. Uveza ukuthi naye ngelinye ilanga uzonikela ngempilo yakhe. Kodwa ngokuqhathanisa kuPetru, imizuzu yokugcina yendaba igxila kumbhalo waleli ivangeli, umfundi uJesu amthandayo. Hayi njengoPetru, umsebenzi wakhe kwakungekhona ukuhola inhlangano kaJesu, okunalokho ukuphila impilo yakhe efakaza ngoJesu ukuze abanye bakholwe kuye. Yikho lokho akwenzile lapha ngokubhala le ndaba emangalisayo ngoJesu Mesiya, indodana kaNkulunkulu. Ilokho ivangeli likaJohane elimayelana nakho.